ngithembe wena kuphela ukuthi lo mshado kaLila noAbhiram ube impumelelo. Ngizwa inhliziyo yami ikhululekile ukubona uAbhiram esiza uLila kodwa noma engafuni. Ngicela uqhubeke ubasondeze eduze. Wevisharop. Yebo ma. Ngizocela ukuthi ungibizele labantu laba abahlobisayo. Kukhona nje okuthile engifuna ukuthi sibonisane ngakho. Madam, ukhuluma ngalomsizi lona obizwe uDuga la ekhaya, mhlawumbe? Yebo. Madam, kahle uDuga ngimtshelile ukuthi angasaqhubeka nalolo hlelo yabona. Ngize ngahlela ukuthi ngimbuyisele imali yakhe emuva. Awungempela, ungakhathazeki. Aha. Ngizoyilungisa yonke leyo. Oh. Asithi uAJ akazange azashade noShweta. Useshade noLila manje. Kumele ukuthi ngenze noma yini ukusiza uLila. Ayikho inkinga nencane. Uma bona bengafuni nangizoqhubeka. Ngizosiza uLila noAbhiram ukuthi baqhubeke kahle nomshado wabo. Gogo AJ noLila sebezoqala ngempilo yabo yomshado. Kodwa konke kuzoba ngeqhinga lami, hayi lakho. Yenza amalungiselelo akho. Ngizobe ngijabule. Awu, kungani lokho ngilandela? Uyazi mangathiwa siyabonakala mina nawe sobabili ngizobhekana nezingqinamba. Awu. Ya iqiniso lelo. Kodwa mangabe ngisihogweni, ngoya nawe esihogweni ungizwe kahle. Sibambisene kuwo wonke lamanyala akunjalo? Yini? Kodwa ke ungakhathazeki ngokuwa kwethu. Thina nje asibhekene kunqobeni nje kuphela. Yini? Manje uLila useyilungu lomndeni okaJagagida. Yini elandelayo? Ucabangani? Yonke into ihamba kahle. Uyazi ngikutshele ke. Uyazi ngenkathi ngilapha usikweni lomthandazo ngilungise yonke into nje. Ngiphoqelela uAJ ukuthi afunze uLila ngezandla zakhe. Abantu abacabanga kancane bahleze becabanga into ezincane. Inkinga yakho uphupha kancane wena Nkalindi. Kumele uphuphe kakhulu into ekumele uyenze. Thatha nasi isiyalo sami. Uzohamba uye lapha emndenini wakaJagagida ufike nesipho esikhethelekile. Isipho sani? Singangena ngaphakathi. Rivati, ma, hayibona zena ngimangaza bo. Yena uVikranto nesicefe kodwa usizo olukhulu. Uthumela uKalindi lapha ngesikhathi okuyisona sona. Njengoba uKalindi eselana, fanele alithole iqhinga lokuthi amoshe wonke lo mshado kaAJ noLila. Ngizele wena Sithandwa lapha. Benginakho nje ungabaza ukuza lapha kodwa ngabuye ngacabanga ukuthi Kodwa imi phela uyazi ukuthi indodakazi yami kade inomkhuhlane. Bengikhathazekile kabi ngayo angikwazanga nokulala. Bese ngijahile kabi ukuthi ngikubone ukuthi unjani namhlanje. Ngiyazi ukuthi ulambile kodwa bona ngikuphathela ukudla kwakho okuthanda kakhulu. Ngikwenze ngalendlela okuthanda ngayo. Sithandwa, nakho usungadla ngendlela ofuna ngayo. Kulungile, ha? Khamisa, vula umlomo. Hayi mana, ima kancane ngizozidlela mina. Ntombazane yami, phela kumele udle. Buka, unjani? Wondile uphelile. Ngilalele ntombazane. Umakoti omusha, kumele phela ubuke kumuhle. Uyangizwa kodwa? Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.